Le ndawo yaziwa njengendawo lapho kudabuka khona umengameli uJacob Zuma. Izigodi saseMakhanyezi sisebangeni cishe elingamakhilomitha angama-70 ukusuka emzini kaMengameli eNkandla. Yize bengaphansi kukaMasipala owodwa wendawo, lezi zakhamuzi zikhala ngokuthi azinawo amanzi ompompi kanti nemigwaqo yazo kuseyileyo yobhuqu. uMasipala waseNkandla bewulokhu yisizinda sempi phakathi kwe-IFP ne-ANC iminyaka eminingi. Lo mphakathi waseMakhanyezi uthi udumele kakhulu ngawo amabili lamaqembu. Uma ukuthi asibelongi kulelizwe asithuthi siwezweni la sibelonga khona. Uma ukuthi asenze intuthu ngoba sibelongi kulelizwe. Kunoba basifayela intuthuko bagcina lebanga njengoba nawo umeya kade khona la ekhala ngekhansela. Na uhlale efika naye asho ukuthi ngesikhathi ethile wenza into ethile abuye wenza into ethile. Imeya kuMasipala waseNkandla iyazihlangula kulezi zikhalo zomphakathi njengoba iqagula ukuthi lezi zimfuno zibanjezelwa umkhandlu uthungulu okuyilona olwengamele omasipala abancane ngaphansi kwalesi sifunda. The issues that they're raising, they're not the issues of Nkandla municipality, most of them. Like they spoke of the issue of water which is provided by Uthungulu district municipality. They spoke of the issue of the road which is provided by the transport department. Kodwa izakhamuzi azifuni nakuyizwa lencazelo. The local government is the first point of contact with the people. And the fact that there are different departments and different levels of authority in government that have to do different things, it is their responsibility to coordinate service delivery. uMasipala uthi uzobamba umhlangano womphakathi lapho izakhamuzi zizokuba nethuba lokuzikhulumela ngqo neziphathimandla enkampanini kagesi uEskom kanye nalabo abangamele ezamanzi.